Ya, sanibonana njani makhatheni? Sanibonana ni right nyaphila? Umanyuso lo mfowangcobo phansi ephamshera. Le! Kulungile sengifikile ngicela ukwenza engibizelwe. Thank you very much Papa yini. Graças, mano. Sorry nimadlula ke kanjani ihlomba mfowethu azikho into owazi mayibona amabhungu emahle kanje egeze kanje azikho into owazi endlini musani uzathi aniko bonini niyabona amabhungu